Okudalelwe wena kuyofika noma ilanga selishonile mfethu. Izwa lokho nje wena mfethu. Okudalelwe wena kofika noma ilanga selishonile. Ungaloke nje mfethu mhlawumpe ulokhu uy'tshela ukuthi mhlawumpe impilo yakho iyabheda ngoba nakhu bekuvalela. Laba abakuvalelayo bayeke mfethu, hhayi ukuthi abayiboni imizamo yakho, bayayibona, angithi uyangithola. Akekho ongakuboni okwenzayo mfethu, bayakubona abantu okuzamayo empilweni, bayabona futhi ukuthi bangakulekelela ngani ukuze ube grand. Kodwa bayakuvalela. Laba abakuvalela iminyango, khululeka, the more kuvaleka lo mnyango, khona omunye umnyango ovulekayo kwenye indawo. Wena nje izwa lawo mazwi, makuvaleka la, khona la ekuvuleka ngakhona, ngithi uyangithola. Bayeke bakuvalele mfethu. Yonke into yenzeka ngesizathu. Njengoba bekuvalela, shuthi uwena kahle kahle ophethe ukhiye kodwa manje lo khiye awukakawuboni. Lo khiye wokuthi uhambe uyovula kwenye indawo. Angithi uyangithola? Bayeke mfethu bakuvalele iy'nto zakho zizohlangana. Ngeke iy'nto zakho zingahlangani nja yami. Ngisho bangakuvalela namhlanje kusasa uzobizwa kwenye indawo kuzovuleka omunye umnyango kuthiwa ekuse leya tsotsi ngeke ngathi i-unique kakhulu ishaye iy'nto ey'hlukile woza ngala bring usungena komunye umnyango omkhulu hlampe kunalo mnyango lo ovaleleke kuwona. Angithi uyangithola? Sometimes sijahe izinto ey'ncane kanti kunezinto ey'nkulu ezisilindile ngaphambili. Angazi uma uyangizwa lapho. Sometimes sigijimisa lezi zinto ey'ncane kanti kunezinto ey'nkulu ezisilindile ngaphambili. Uyekele, ziyekele nje izinto y'hambe mfethu. Uma kuwukuthi bayakuvalela bayekele bavale bayeke, ungalokhu futhi ubancenga ulokhu ubuyela kubona ulokhu uyoguqa ngedolo ulokhu uthi hawu ningivalelelani ngoba leyo nto abayenzayo bayenza ngamabomu angani. Wena-ke into okumele uyenze ukuthi-ke ulokhu ungqongqoza, iminyango miningi. Miningi kakhulu iminyango and iminyango miningi ihlukene. Khona umnyango ola, khona ola, khona ola, khona nane-elevator, angithi uyangithola? Hhe bafethu, okudalelwe wena kuyofika noma ilanga selishonile, akekho oyokuvimba. UNkulunkulu uma esekuhlelele nje ukuthi ufuna ukukubusisa nje futhi uyokubusisa ilanga libalele emini kubona wonke umuntu, akubusise. Uthole konke okufisayo, uthole konke kade ukuthandazela yonke le minyaka. Ukuthi okwamanje akuhambi kahle ematohweni, ukuthi ematohweni kudlalwa ngawe, ukuthi uholelwa imali engekho kodwa usebenza kanzima, ukuthi abakufaki emsebenzini abantu, ayikho inkinga. Bayekele, bayekele babe greedy, bayekele babe nomhobholo, bayekele nokwabo, okwabo lokho. Isikhathi sakho asikakashayi. Kushuthi isikhathi sakho asikakafiki. Uyabona mzukwane kwafika isikhathi sakho ila uzobona khona ukuthi oh bengiyibambezela ngokuloke nginokha kuloya mnyango. Nawu umnyango okade ungilindile. So mhlampe ulokhu unokha isikhathi eside ngapha kanti uzothi uthi unokha ngapha unokhe kanye koko bavele bavule kuthiwa welcome home. Uyayibona leyo nto? Usunokha iminyaka ngala, unokhe one day bavule mase bethi welcome home. Uyayizwa leyo nto? Njengoba ngisho mfethu unga-give up, ungalinge uphonse ithawula mfethu, qhubeka mfethu. Uma ngabe mhlampe uwumculi ushaya inamba, qhubeka ushaye inamba unga-give up, ulokhu ukokota, ulokhu ukokota. Uma kuwukuthi mhlampe uya-draw-a, ulokhu uzama ukuthi i-art yakho bayibone, qhubeka noku-draw-a mfethu kuzovela ngelinye ilanga. Uma kuwukuthi ufisa ukuba yini, ufisa ukuba udokotela, ufisa ukuthola ibhazari, usabathe uya-aplaya ibhazari awuyitholi, ulokhu u-aplayile, ulokhu u-aplayile akulungi, qhubeka mfethu unga-give up-i kuzolunga. Uma kuwukuthi akulunganga kulo nyaka thatha njenge-gap year ukuthi hhayi kushuthi kulo nyaka bekuwunyaka wokuthi nje ngidedele igazi ngi-relax-e kodwa ngonyaka olandelayo izinto zizohlangana. Angithi uyangithola? Okwakho nje ukuthi mfethu usuhlale ethembeni, uhlale kulayini, uqhubeke uy'nikele, uy'misele futhi kwinto nento oyenzayo, angithi uyangithola? Ungaliphothi mfethu ithawula uzoba grand mfethu, bayeke laba abakuvalelayo. Laba abakuvalelayo ngelinye ilanga bazobuya beze kuwena kuthiwa hheyi mfethu, sicela usilekelele entweni ekanje. Wena ungenzi njengabo, ubalekelele khona bezobona ukuthi ubuntu unomuntu, umuntu ngabantu. Ayizwa into engishoyo? Ubuntu nomuntu, umuntu ngabantu. Uyayizwa leyo nto? Bayeke mfethu bakuvalele iminyango, uNkulunkulu uyakuhlelela, angithi uyangithola? Uzoba grand ngakho konke. Ngakho konke lokho nje ungawarisheki ngakho, ungawarisheki. Zinike nje ithemba kodwa nawe ngesikhathi uy'nika ithemba hhayi ukuthi uhleli nje uthi hhayi kuzoyizela e-e. Ilwa. Akuthi kufika nawe ubhizi uyalwa ulwela ukuthi ukuthole vele kungathi kuyafika nje akwazi ukuthi kufike la kubani nawe vele kufika into ongayilindele into kade ungayiplanile into kade ungayifuni ayifike le nto uma kuthi into oyifunayo vele mfethu angithi angithola awuzame ukuthi wenze kanjalo-ke ngendlela e-grand uzoba moja angithi angithola angeke ungabi grand mfethu izinto ey'kanjena izinto ey'khona uzoba right yabo. Iy'nto zomhlaba lezi zizodlula, laba abavalayo bayeke, isikhathi sabo nabo siyeza. Okwakho ukuthi wena qhubeka, keep on grinding, keep on grinding. Uma kuwukuthi mfethu ubufunda u-matric ngonyaka odlule wafeyila ama-results wathola abhedayo, unga-give up-i, qhubeka, qhubeka uqale phansi futhi, qala phansi. Uhambe uyo-rewrite ushaye lezi zinto zakhona lezi zifundo oy'feyilile, uthole u-matric wakho, uhambe uye ekholeji noma ike-university uzoba moja. Unokhe kuyona yonke iminyango ngeke awukho umnyango ongeke uvuleke mfethu. Ngesikhathi bevala ngapha into engikutshela yona khona ovulekayo ngale. Mhlampe bavala owodwa kuvele kuvuleke 5 yeminyango. Yonke le minyango ewu-5 iyakufuna. Sekuvaleke kuvaleke 1 kwavuleka 5. Inhlanhla. Ezinye izinto mfethu ungayibona njengebhadi kanti mhlampe ziyinhlanhla. Yabo, ezinye izinto ungayibona njengebhadi kanti mhlampe ziyisibusiso empilweni yakho. Uma kuwukuthi mfethu uya-act-a wenza lokhu nalokhu, ngenela ama-audition, uma kuwukuthi ungenile ama-audition wafeyila kulokhu, qhubeka unga-give up-i, kusasa bazokubona, bazoku-recognise-a bathi no, lela thalente siyalidinga, alibuye lize ngapha ekhaya. Uthathwe i-Black Brain, uthathwe nje iy'ndawo ey'right njengobani o-Ferguson Films, yabo Black Brain, izinto ey'khala kahle angithi uyangithola. Okubalulekile-ke bafethu ukuthi nami ngiyacela bandla, ongakwazi nje ukungisiza bafethu angisize ngithole umsebenzi noma ilapha kwiJozi F_M yabo, ngisipane kwiJozi noma ikuMoja Love bafethu, ayikho into engiyifisa njengaleyo. Uma kuwukuthi ubheke le video njengamanje unawo u-connection wokuthi ekuse ungavulela intwana lapha koMoja Love mfethu, bangivulele Moja Love nami ngingene noma mhlampe kwiJozi noma iJozi F_M bafethu noma mhlampe engaseyona iJozi F_M mhlampe ezinye iy'teshi nje yabo. Noma i-Alex F_M weningifake bafethu ngishaye lezo y'lothi ngendlela e-grand ngaba moja kakhulu lapho bafethu, singavali iminyango. Uma kuwukuthi uyabona ukuthi uphethe ukhiye walo mnyango vulela omunye umuntu angene. Nami ngiyacela uma kuwukuthi ubheke le video hlampe usipana kwiMoja Love, aningifake lapho bafethu kwiMoja Love ngendlela e-grand ngiyacela. Ngifuna ukusipana nje kuphela, ngishaye isipani ngibe moja, angithola nomndeni wami sibe moja sikhone ukuthi impilo iye phambili. Akukho okubaluleke njengalokho, ngiyacela bafethu ningivulele iminyango nami khona ngizovulela abanye iminyango. Kuningi engikufisayo manje amandla anginawo, baningi abantu engabe ngiyabalekelela manje amandla awekho. Kodwa-ke uNkulunkulu kuphela owaziyo ukuthi usibekeleni, uNkulunkulu kuphela owaziyo ukuthi usigcineleni. Siyabonga futhi ngalokho kakhulu. Siyacela bandla nisiphe iy'nhlanhla bantu abadala, amadlozi, omakhathini bandla siyacela basilekelele basiphe iy'nhlanhla iminyango ivuleke. This is home run with Mageba P_M_B angihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa and ngohlale ngingahambi ngedwa ngihamba nabantu abadala omakhathini ontshebe bakhona la kikhona bangibhekile all the way up all the way from le Pietermaritzburg eMgungundlovu kaMgwagwa exa KwaDambuza bafethu eMpophomeni ngiphuma khona eMbali ngiphuma khona. KwaCaluza ngiphuma khona eFrance yonke indawo bafethu kwaPata akekho ongangazi mfethu eMpophomeni koHhaza kobani bani eNtabamhlophe eSikhothemjezi ngiphuma khona nomfo kaMngadi lapho o-Andile oNduduzo Mngadi oManyosi omfo kaMabaso oMpu eyi mfethu ngibala ntoni na oMboma eyi amajimbosi lawo bafethu. Nibavulele oMboma ofana nofana oSwe oMorgan oSiyethemba eyi mfethu oNkungwini. Amajita ngicela niwavulele iminyango yonke indawo mezama bafethu amajita sicela sivuleni asivuleni iminyango bafethu. Wena ovalayo ovalela abanye abantu impumelelo kulungile uNkulunkulu uyokubona nawe ngelinye ilanga angithi uyangithola. Mfethu uma ngabe uphethe ukhiye wempumelelo ungavali. Lekelela mfethu impumelelo iye phambili ungavali angithi uyangithola. Ungabi nevalo uphile nabantu aba-grand ungaphili nomuntu ongekho grand ngoba uzobhayiziseka nja yami. Ngicela ngawe bafethu home run soba moja oMthobiso mfokaNhlapho leSikhothemtshezi ngicela ngabo bafethu amaJingosi nawo wonke umuntu engambalanga mfethu uyazi ngicela ngawe mfethu obhuti Mveli akekho ongazi ngicela ngani bafethu everybody this is home run with Mageba P_M_B umfana ka-Ene khona le kaMgwagwa qe.